Iyazosinda nathi washinga kagasa engabe ngangenzani ngingafundi. Abantu ayinemasinyane umzali engafiki. Ngijola nebhinca, ngijola nebhinca, mina ngijola nebhinca. Yebo wengobese. Kuyo impela lempela sonto ngiyawadinga ama truck. Yebo, hawu sawubona nkosazana. Yebo nomzali. Yebo ngobese. Phela kumele azosebenza la e-truck eThekwini man. Amanzi ayahlupha, yazi ngingathola imali eningi kanjani. Yebo ngobese. Ndoda amadoda. Sobonana kuyo lempela sonto. Unkosikazi afuni ngikhulume nefoni la endlini. Yebo, hayi ngiyajabula ukwenza ibhizinisi nawe ndoda. Asijabula mina. Uhleke ngobese. Eyi, Nomzali, hawu yebo nkosazana. ngisacela silumane indlebe. Hawu ngani manje nkosazana? Ngodaba ley'ngane zakho uMbali no-Enhle. Sezenze njani manje iy'ngane? Abaphathekile kahle etendeni esandla samakhuzwayo. Hayi bo, khuluma nkosazana, kwenzakalani? Benza Hayibo, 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 hayibo. Angizwanga. Makhuzwayo yini manje? Hayi indlebe zami azizwa ngempela. Wena ntombazane uzele uzosebenza noma uzele uzoleva iy'ndaba la endlini. Kahle makhuzwayo. Xolo makhuzwayo, kwenginishilo. Hayi cha baba, hayi ngiyalingwa msehlane impela. Ulengwani makho? Kodwa makhuzwayo yini wena? Makhuzwayo yini wena lo mkhuba wakho? Makhuzwayo? Baba sengenzeni mina? Ngoba phela ngizama ukuxolisa ingane. Sina man. Hey, ngiyalingwa ke namhlanje wegazi. Baba, Hayi, iyona nto yazi ukukhotha nezandla udla ukudla wengane zala ekhaya. Yini uba ngisicefe kodwa wena? Yazi Ukudla kwengane ukudla wengane, kanti cathi ukudla kwabani? imali. Anisho nina nobabili. Ya. Niqale nikhiphe ifridge nini? Hey. ngoba ukudla kwey'ngane zethu uyaqeda. Ngiqeda ukudla kwe. Yebo. Usuyathenga ukudla wena. Ngiyathenga ukudla mina. Mbuze baba. Wena Wena usuyathenga ukudla. wena into ozoyikhuluma. Oh, Let's ukhiye. Baba. Wami. Ngime. Letha ukhiye bafu. Ukhiye. Bafu. Kodwa yini inkinga yakho wena? Sengwayizwa mina ukhiphe ifridge nini? Hayi bo, sikhiyela ukudla. Khulumani mina ngiyodla mina. Plus uhlala umakhuzwayo. Makhuzwayo. Makhuzwayo nginikeza isikhathi. Uzohamba ubaba. Awume makhuzwayo. Hamba nini mfowethu? Hamba Uzohamba nini? ngedala makhuzwayo. Sengikhathele lo mfowethu mina. Seswana. Usikazi mana phela. Sisalungisa into zomndeni. Uzohamba. Othi ngekuyena lapha ekhishini makhuzwayo. Ngiyacela nginike isikhathi usikazi ngiyacela. Kuyokusiza baba. Eish. Hayi, ngikhathele nje. Mana. Ngikhathele baba. Hayi. Hey wena siphukuphuku ndini wena. Hey, yini inkinga yakho bafu? Inkinga yami. Bafu. Awungitshele uhamba nini la ekhaya? Ngiyohamba la ekhaya ngihlaphele igrosa. Ngiyacabanga ukuthi lokhu sengisho kaningi kuwena. Uyahlanya impela bafu ekhanda. Yabo wena awubhadlile impela wena. Bafu, ngifuna uhambile la ekhaya uyangizwa? Yazi mina bafu sengikhathe kwencangana nawe. Ade wena ubaba wena ubaba ubekutotosa wena. La ekhaya udla ukudla kwami, uphekelwa unkosikazi wami bafu. Uya-ayinelwa wenzelwa yonke into. Kanti ungifunani mina? Bafo, ngiyohamba mhla wena wakhokha imali yami manje. Bafo. Ufuna makhuzwa akuzwa? Bafo, ngikushaya ngenkulu imbibizane mina. Wow, Uzothini makhuzwa uma ekubuza ukuthi ngiyakwelela? angihlangani mina. Ye bafu. Bafu angifuni bafu. Hey, Yini? angifuni lento yenzayo. Ngilambile mina, ngilambile. Angihlangene mina nokuthi ulambile bafu. Ukudla kwengane zami lokhu okuqede la. Bafu kodwa ungifunani? Udla kwengane zakho? Bafu, awuzame omunye uplan ukuthi uyithola kanjani indlu yokuhlala uyezwa? Mina bafu, ngeke ngondlane nendoda enamazinyo awu-32. Bafu, umdala kabi. Ngisho nawe ngeke ungondle mina bafu. Ayikho into owangenzela yona. Ngemadlana nje. Konke lokudla ukudla la ekhaya wena. Lalela lana wena Rodolini. Konke lokudla ukudla la ekhaya. Sengikukhavile nemali lo engikweleta yona. Akungayikhavi. Bafu, Ukudla nemali akufani. bafu ungafuni ukubona elinye isayidi lami. Ukudla nemali akusoze kwafana. Hey. Ungayaphi? Sengikodla iminyaka emingaki mina? Aha. Awubheke bafu uyahamba ngikhuluma nawe. Abafana bakaGasa balungisa ingadi. Kudlula ubafo nomngani wakhe uSbiju bayongena endlini. Ngithi siyawaka makhelwane. Zama ukulala kodwa khona lento elokhu ithi ngeke ulale. Ya ya, kwami ke la. Ya, sifikile la. Bafo. Wena wonke lo baba. Hayi mina wonke lo. Asingene ngaphakathi. Hayibo. Ubheke phela lo. Uma abantu bengafuni Uzohlala kwaye. umakhuza ubehlala yakutshela. Bayidalela laba kamnumzane. Yabo isikole siyophuma isikole ekuseni ngiyakutshela buka ngalamadolobha. Hazi mfethu, ayidalela lo muntu la kamnumzane. Azini, sivele sidalele nathi. Shele. Welcome home bafo. Welcome. Kunjani bakunje? Hayi bafo, uthi wena wonke wakhe la bafo. Hawu bafo kwami la. Ya. Hayi bafo, nabasho bafo ngakho. Uthi wena wonke lo bafo. Hayi mina bafo, ungaqala emakhabetheni, ungene efrijini wena wabona igundwane. Hayi bafo. Mokusho wena bafo, hayi. Hayi. Bafo, kuya kanjani impahla le bafo? Hayi bo. Manje wena ufuna ukudla amanuglisi? Yeah, Eh njena. Bafo, Bafo ukudla kungaka efrijini. hayi yakhuluma. Hayi bo. Ifriji. Eh nawu umuntu bo. Bafo. Bafo, ifriji ikhiwe. Oh, hayi indaba efriji. Yabona amakhuzwayo. Nobunja. Sazi nje kuthiwa sebafa nje bazofela lokhu emabeleni nje kunjalo nje. Ubunja. Bafo, uba amakhuzwa bafo. Amakhuzwayo yehlukana indaba ngamakhuzwayo wena. Myeke nje kanjalo ngoba mesithi uyambona nawe nje ngamehlo akho la ngeke uzumbele. Hayi bafo. Inkatangadla kankosikazi. Umfowethu nje angimazi wayo wenzani lapho. Uhlakaniphile bafo. Uyazi ukuthi uye impela othenga igrocery endlini njengoba uyibona igcwele nje. Oh, i-breadwinner. Uyazi-ke gasi ukuthi ama-breadwinner akwenza njani mina. Awubambe la. Ngifuna uhambe uyothenga okunye ukudla. UKhisimusi kusasa. Mbona wena? Hawu, ndoda. Kodwa phela nawe userious nginemali encane kanje. Ayi usukhala imali wena. Hawu. Thatha. Ah, buyisa phela. Tetema kakhulu nitetemela ngisho imali engasile. Namali lento le, ubunginemali encane kanje. Ya. Usafuna? Khona nini khona. Thatha yonke lo wallet ngikupha yona. Phela thina imazi idliswa amagrosa kasa my boy. Uyipha abafana. Bafo. Wanika nomuntu imali. Uyazi ukuthi mawunika wonke lo muntu, uyazi ukuthi Relax bafo, ngiyazi ukuthi sinomsebenzi ozasilethela enye imali enkulu kunaleyo ikhalelayo bafo. Bafo, yekudlala bafo. Uyazi ukuthi uma siya kwi-heist sizodinga imoto. Sidinge na sikhokhele nabajida laba esizobe sisebenza nabo. Relax bafo. Uyazi ukuthi phela mina uGaza ubra wami, uGaza ubafo. Ikhona imoto egcekeni likaGaza, akhona amajida engadini kaGaza. Speech man. Uqonda ukuthi sizosebenzisa imoto kaGaza. Siphinde futhi sisebenzise abafana bakhe. Why not? Ungathatha kancane amajida lawa senze engadini. Azokumangaza bafo. Hawu bafo, beka le izosilimaza man. Hayi bafo, ngiyatatazela. Lalela la ke bafo. Namhlanje sizo Ungabusachaza. Ngizwe yonke into and I am in. Ini Uzwile. Cha Gasa my boy. Angeke usalunga lapha usumdala manje. Sekungathina lapha. Buza ubafo uzokutshela thina ikhathi esisasenzana. He. Bafo, mtshele phela. Bafo. Kwakukudala lapho la lento esiyenzayo. Akhulise umndeni. Futhi letha la isibhamu. Hawu bafo. Bafo, awuyindawo njengamanje. Mina ngizokwenza kona, ngicela usibize nabafana bakho khona uzothola kubona iqatha. Othi ngibabize hayi. Awubheke ziphuma ngathi. Kumele ngigcoyise amaphini efa amakhuzwayo. Sukumani, vele sengizwe yonke into. Siyaxolisa mnumzane. Hey. Madoda ahleka. Let's play my gents. Ibizoba mnandi into yenu kuthiwa belifane nomakhuzwayo. Lelani-ke madoda, siphele isikhathi sokudlala manje. Sinomsebenzi ntambama. Igama lawo yithuna. Hawu. Khululeka-ke lapho. Phela thina bathina besisebenza la ubuza nomnumzane uyazi nganitshela namanje umnumzane batshela. Awuzwe lesilimo. Elakhe ithuna liyombiwa lapha ya namhlanje. Hey yazi ukuthithiza lezinto. Obatsheli baba. Bona la madoda, wemba ithuna lakho uthole imali. Ya. Lakho. Hayi noma yini-ke lapho baba. Enemali siphakathi. Kulungileke madoda, asambeni-ke siyocutha njengamabhubesi. Ayasambeni. Down to putting the hood back, to play with the rule fact, we're taking the hood back. This is the reason why niggas moving like cool cat. No one is just acting. Hawu, yini manje bafu? Yini? Wena hlala la. Kuyafiwa la siya khona. Wena hamba ukulanda ingane esikoleni. Hawu bafu. Sakaza. Hey, kunangebhesi. Sekuhlanya lokhu. Uyasala la.